USosobalambatha inyanga yasenquthu kwabe kuyinyanga enamandla kakhulu ngesalamusi. Abantu abaningi bamazi njengomuntu onamandla okwelapha ingoba phela abantu babe nganakho ukuqonda ukuthi ayini lamandla. Ngizothanda sibheke kakhulu ukuthi yini le ayishiya emhlabeni engumuntu ephila njengomuntu waduma kangaka. Mawungabuka uyilenyanga eye yasebenza yaduma ngokuqeda amacala, waduma ngokuthwalisa abantu baningi abayakhona kuye uSosobala. Kodwa ngizothanda ukubuza ukuthi bangaki namhlanje abasami kade nabasagwilikile. Ama-president, ababusi nasomabhizinesi babesho bethelekile kuSosobala. Waze wayihlanganisa imali yokuthenga amabhanoyi, abanye bathi wawathenga ngemlingo. Kodwa mawungabuka i-advertisement ayitholayo nozazise emisakazweni eminingi ngama-prizes ayewa-charge, wayesengalithenga-ke ibhanoyi. Kodwa ma ungathatha ukubuka kahle, kathi lamandla aboSosobala asuke ebuyaphi, ngoba akukho esikubonayo okwashiwa nguSosobala ongangokuthi kube nomntwana noma umzukulwana, umfana ntombazana yakhe phela oye wathatha over, osokunguye umelaphi onamandla ozokwenza lezi zinto uSosobala abezenza. Hawu, ma ungabuka isikhumba sakhe nje sisodwa, iskin sakhe asiglowi, lesikhumba besiqothuka, ubona ukuthi kukhona into ekhona engahambi kahle. Ngaleso sikhathi into okuthiwa ikuthwala kwakuyinto esisabisa kakhulu, ukuthi wawungeke uthola abantu bexoxa ngayo, wawungeke uthola abantu beyimemeza emarediyweni, ngisho nako-podcast yayingekho leso sikhathi naleyo podcast. Namhlanje abantu bamemeza nje obala nje bakhulume ngentwalo. Nangulo ababethi nguHoso Sethunsa owalesi Sky kwiPondoland, okunguye okunamahemhemu okuthi huye owaphakamisa abantu abasungula amasonto njengelikaShembe, elikaLikhanyani, elakoNkwanyana koMasango, oSt John's, amasonto azala-ke abomodise, i-IPCC, yena owazalwa ileli sonto lakaLikhanyani elafonywa ubaba umnumzana engenasiLikhanyani onguyise walaba abarana lamasonto. Kodwa ma ungathi uyabuka, bona lezi nyanga azishiyanga lutho. So ngangokuthi amadodana abo afika athola amathambo, kwathi abantu bokuhamba abavela ngaphandle bathola inkomo. Uyayibona lento lenjalo. Asazi anjani lamandla angavumi ukuthi ahlale kubanikazi abashiyi lutho. Iminotho yabo ivele iphelele emoyeni. Kunamhlanje abantu abaya kuSosobala baphelile. Abantu abaya kuHotso besiyofuna amandla